Ekugcineni ugcine etholakele umuntu owaxabanisa iqembu elidume kakhulu laShwi noMtekhala. Igama lakhe kunguFiso Seni Zwane. Siyayazi-ke nasi lensizwa le umxabanisi nje la ifika khona iyaduma. So wena Thula-ke ubeke indlebe uyizwele beyikhulumela bona uShwi nemanager yakhe bebeka isitori ngalomfana lo nanokuthi wafika kanjani kubona wabadunga wabashiya kanjalo. But ngizokusho nje mina ukuthi ngiyayazi nami lensizwa le iyasondelana nathi sisalapha eSoweto eDube. Nakhona wafika wenza the very same thing. Kwadla ukuthi ufika ufice emajideni wrong wahluleka ukusidunga. Unjalo nje. So awusiphi indlebe ubukele sizoyifaka nje ivideo yaShwi bekhuluma Say TV subscribe. Ngaphila engekho ungakamazi ngaphila sengimazi kamnandi futhi sangaphila futhi noma sengasekho phela mase kuthi umfowethu udla imali mina ngingayibona kwalokho mase ngithi lethi proof phela uthi uyidlebi iqhamukapi kade kuyimalini awusenayo futhi usungitshela ukuthi wena umuntu mangabe ukuthi kufuneka ahambe uthi angithini mina ngimxosha kanjani ngathi umuntu akangonini why mawuzonda umuntu ucela emthini uzondise yena usufika ngenxa ukuthi uzaba bekhala kahle futhi lana kunomuntu osola ukuthi imali alisolani nobabili konosithathu la noma wena solution noma usolubekhala ukuthi imali noma konosithathu osolakala hayi obviously kamangamela ngisacela ukuya magaya umfana kadludla lona okhulumayo njengemanje ngisacela isizwe sithathe lento sihambise kuFiso ungwakwaZwane eNyukhasela sibuze yona yonke lembuzo ibuza lakithi kwathi umsakazi ukhona umuntu oyinkinga ke kulento ukhona umuntu okuthiwa uFiso ubani uFiso wakwaZwane uyena ke umuntu yonke ke lento oyidunge yonke lento uqale kunjoko waya kuJaiva akubani nakoqotho nakubani kodwa nje yabona le genge ifike eGoli ingenawo nendawo yokuhlala ezozama ebese ikuthola ke wena ukuthola ukuthi mhlawumbe desperate ngento ethile bese vele ihlala nawe phansi hey phela imali yakho udliwe 2 million uqedile imali yakho nawe ke ngokuthi mhlawumbe ke ngoba phela yabona uCovid indlala nani ke mhlawumbe bese ke mhlawumbe uyamlalela lo muntu ngoba nami ngamlalela phela umuntu othi bayiqedile imali yakho manje 2 million ama views abo yini lezi zinto ngisho 2 million fanele ngabe no2 million eTikTok ngeke ungamlaleli lo muntu koso kanjalo kodwa nje umuntu wayo yonke lento lo muntu okuthiwa uFiso oJaiva bayamazi kulungile baba kulungile sesiyakade baphethelwe injalo indaba mina ke nje sengiphuma isifundo engasithola ekuhlanganeni kwami nalenkabi le uma ubheka ukuthi uba nomthatha umfaka endlini kwakho ngoba ngafika bulale yonke into.